Webafowethu, nina enithanda isithembu, ake nginitshele nje isiminya seqiniso, ngiyazi vele nizongithuka. Isithembu akusesi kanoma ubani. Isithembu sinabanikazi baso. Ngakho-ke uma uzocabanga isithembu, okokuqala ubheke ibhulukwe lakho kuqala ukuthi lisakunela yini lelo oligqokile, ubheke iy'cathulo zakho ukuthi awuhambi yini eceleni kwesicathulo before uzocabanga isithembu. Uyabona? Kodwa-ke uma ngabe uyinsizwa yakwenu uzithemba, wazi ukuthi wena uyinsizwa yakwenu, ungasimela isithembu, kulungile. Ungangena esithenjini. Kodwa ngeke nje uthi ulopho olungenalo ngisho igundane, ungenalo ngisho ikati, ungafuyanga ngisho inja. Ube usuthi wena uzongena esithenjini, uzongena esithenjini ngani? Hey bafowethu, ake nizihlonipheni. Isithembu siyahlonishwa. Isithembu siyisiko, isithembu siwubuntu. Isithembu siyisintu. Akusinoma umuphi nje uTom Dick and Harry ongena esithenjini. Ake nicabangisise kahle-ke bafowethu ukuthi uma uthi ufuna ukungena esithenjini wazi ukuthi ukhuluma ngani. Okokuqala nje uma ufuna ukungena esithenjini kufanele wazi ukuthi lama plate la aduwondla aseyanda. Lama plate aduwondla. Njengoba uzomlanda nje umlethe la ekhaya eMambatheni, wazi ukuthi uzofika azale lo muntu ukhulu umuzi waseMambatheni. So zazi-ke iy'ndaba zakho. Uma ngabe uthi ufuna ukungena esithenjini, isithembu akusesikanoma ubani. Hhayi wonke nje ulopholo nje umuntu ongenani ongenani ongenani. Umuntu oswele isicathulo osathengelwa isicathulo la ekhaya, osathengelwa ibhluwe la ekhaya, osathengelwa amashethi la ekhaya, osathengelwa ama-under la ekhaya bese ethi uzofuna isithembu. Hey bafowethu, msana ukudlala ngathi. Awukuyibambe iqine nje. Uma ngama uyazazi iy'ndaba zakho. Silungile-ke isithembu, ungasithatha-ke isithembu. Isexwayiso nje sami leso ukuthi bafowethu isithembu akusi esikanoma ubani. Uma ngabe ucabanga ukungena esithenjini, awukuyibheke uyibhekisise uyinuka amakhwapha. Uzibuze ukuthi ngempela ngempela lolu hambo lolu engifuna ukuluqala angeke yini liphelele endleleni. Thina-ke kondaba ezitha-ke hhayi isithembu-ke vele iy'nto zakhona-ke vele ngoba singomacaphuna kusale. Thina singo sakha ngomkangabhodo abafokazane bakha ngotshani. Thina sithiya ngey'nkomo abafokazane bethiya ngamahlahla. Thina singokhumbula amagwala. Ungasithathi-ke kancane-ke thina-ke hhayi isithembu nje into yasekhaya khululeka isihluli. Ngoba vele singaba sebukhosini singocaphuna kusale. Hhayi-ke bafowethu, ngiyacabanga ukuthi-ke oney'ndlebe zokuzwa uzwile, onamehlo okubona naye uzobona. Ngiyaphinda futhi, isithembu akusesikanoma ubani, isithembu akusesawo wonke nje ulopholo nje umuntu ongenalutho oyitshela ukuthi uzoba nesithembu. Kunomehluko phakathi kokuba nesithembu nokuba ney'ntombi ey'ningi, umehluko omkhulu loyo. Isithembu ney'ntombi akuzona izinto ey'fanayo, amanzi no-oyila akuhlangani. Mangabe wena uney'ntombi ey'ningi ungayitsheli ukuthi unesithembu, uyisoka noma uyisifebe sendoda. Kuya ngokuthi nje lelo gama lelo libiza kanjani. Kodwa isithembu akusesikanoma ubani bafowethu, asiyekeleni ukukhohlisana. Nginithanda nonke emakhaya.